Eyahlupha lento ekuthiwa inkomo. Ayikho into ehlupha njenganenkomo. Kona mengabe kubanda uyibheka inkomo uthi ushona igqumeni ayikho inkomo. Ungena esigodini ayikho inkomo. Uyibheke ngaphansi ungayiboni inkomo. Uyibheke phezulu iyahlupha inkomo. Yezwa iyacasha lento ekuthiwa inkomo ayiciki kanje mengabe indaba yenkomo madoda. Hayi le buku. Ya. Ngamanje. La ngiyabona nje. Kumele impela ubhekele. Umuntu ohlaziya lezi inkomo. Hayi. Hayi indaba lenkomo. Phezulu ngiyakutshela. Yabona ayikho into ehlupha njenganenkomo. Iyahlupha le yanto. Bona izulu mengabe limakhaza kanje. Kumele uhambe ubheke inkomo. Manje vele zicashe nje into ongayazi. Ngiyakutshela. Hayi indaba yenkomo. Uthi lapho uyazikodolela ufuna nokuziphindela emuva uyozithola umlilo. Awuzitholi. Zibukise ngawe. Ngiyakutshela wena. Hlupha kabi. Yakhumbula omunye unyaka nami la engagidliswa khona uJamludi. Ngangiyithethu ukuthi manje babe angibona omunye uJamludi kule ndaba lengidlala vele. Ngithethe bangigijimisa kakhulu. Sengiyaqhamuka la. Hayi nangu uJamludi khona sengigijime ngazi kangaka. Ngikhumbula lapho ngangixakile. Sina mhla nami ngangididekile. Hayi lo muntu lona. Kaziyenzeka into kanjalo ukubona uma ufika naseplazini. Sivele zifane. Yabona bengabe ngaphawuliwe ubuya nje. Hawu into ezenzala. Hayi ngiyakutshela wena. Yabona ukugijisa inkomo kanti ngakushilo. Yabona ngasikhumbula isimo sami 2019 November 2002. Yini? 2019 November 2002. Angiyakutshela kulonyaka wena. Imazi. Ngunyaka la. 2019 November. Unaphambi I want no more.